أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Onina enikholwayo enikhonza umdali wenu enizinikelayo enizehlisayo. Ningalinge nenze amaJuda namaKristu abangani benu. Bangabangani among themselves. Bangabangani ngabodwa ababona abangani benu. Noma ningahweba nabo nenza amabhizinisi nabo kodwa nazi ukuthi labo bantu labo bayizitha zenu ababona abangani benu ngoba inhloso yabo noma inhloso yenkolo yabo ukwenzani ubusathane nobudlova nobudlobongela nokubhubhisa. Kwelinye ivesi uAllah uyasitshela futhi uthi walan tarda anka alyahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ngempela amaJuda namaKristu angeke ajabule ngani, angeke anijabulele amaKristu until nize niqale nilandele izindlela zabo abanibizela kuzo zobumnyama. Qul batsheleni inna hudallahi, ngempela indlela ka-Allah, indlela esiboniswa umdali, huwal huda, iyona yodwa indlela yeqiniso. U-Allah uthi sinitshele lokho ukuthi nina amaKristu nani nina amaJuda angeke nize nijabule ngathi until size siyekele indlela ye-Islam okuyindlela yobunye bukamdali weyinsuku, siqale manje sikhonze labo nkulunkulu benu abaningi kwanina eningabazi ukuthi nikhonzani. Uma singakakwenzi lokho nina ngeke nijabule ngathi. Umdali ke uthi sinitshele ukuthi ayikho enye indlela yeqiniso ngaphandle kwendlela kamdali wethu umdala weyinsuku umenzi wento zonke. Ngakho-ke mfowethu nawe dadewethu ngiyaxwayisa, thutha lapho wakhe khona kusenesikhathi, uphume ebumnyameni uze eqinisweni. Lalela-ke, ngelinye ilanga uDr. Khehlelezi wake wakhuluma amanye amagama angihlaba mina, aya deep down ezibilini, ekujuleni kwezibilini zenhliziyo yami. Ngathi ngifuna ukubona, ngifuna ukucwaninga, ngithola ukuthi lo baba lo lento ayikhulumayo uyithathaphi, uqondeni ngayo. Wathi ulokuzana ngizothi umfowethu ngoba ngimdala futhi kunaye, ubafo uKhehlelezi wathi ukuthwala imvelo ngoba noNkulunkulu naye wayethwele noma wathwala. Kwakusho uKhehlelezi wathi yingakho bona bethwala ngoba ukuthwala bakuthola eBhayibhelini. uNkulunkulu naye wayethwele, wathwala ngendodana yakhe enguJesu Kristu, wayinqamleza esiphambanweni, yasimbhayizisa, yavuka after 3 days, kanti yena wayethi useqedile ngayo, wayethi isithwalo sakhe sesiqinile. Uthe mayevuka lo after 3 days zaqala izinto zabheda manje. Kubani? kuJehova. Kusho ubani? uKhehlelezi. Lalela-ke, ngikufunile lokho, ngacwaninga, ngajula eBhayibhelini. Yazi ngizonitshela into eningayazi, uKhehlelezi wayeqinisile. Ngiyaphinda futhi ngithi kini, uKhehlelezi wayeqinisile mayethi uNkulunkulu weBhayibheli wazama ukuthwala wahluleka, ngoba indodana yakhe le mbumbulu esingayazi thina yavuka after 3 days eBhayibhelini. Labantu kabathwele abazibiza ngamakholwa bakuthatha lapho eBhayibhelini ukuthwala. Lalela-ke baba bafo Khehlelezi, noma kunjalo ngane yakwethu, kodwa still uphoyizini kohlala kuwuphoyizini.
noma ngabe i-quarter cup yophoyizini, noma ngabe i-half cup yophoyizini, noma ngabe inkomishi egcwele yophoyizini, akushintshi kuyohlala kuwuphoyizini. Bafowethu, ngicwaningile mina-ke eBhayibhelini ngathola ukuthi ngempela uNkulunkulu weBhayibheli baningi onkulunkulu eBhayibhelini, kodwa nje ngase ngigxila kule Jehova. Ngifuna ukubona ukuthi lo Jehova lo yena uNkulunkulu onjani, noma angeke ngithi uNkulunkulu. uJehova kuyena uNkulunkulu, ngisasho namanje uJehova akuyena uNkulunkulu. uJehova isibozi, uSathane kahle kahle. Ngisaphinda futhi, uJehova akuyena umdali weinto zonke, kodwa uSathane. Okay, uyabona, angeke uthi mangabe uyothwasa uthwasise ugelegele lomthakathi bese wena ungathakathi. Mawusuqedile ukuthwasa vele uzothwasa ubuthakathi, uzoba umthakathi, uyathanda awuthandi. Manje abantu abalethe iBhayibheli kithi eAlkabuleni noma eAfrika amaRoma. AmaRoma bafowethu abathakathi, abakhunkuli. Ngiyakutshela mina ngithi kuwe, eVatican ethempelini labo lapha eRome ngaphansi kunamathuna abantu ababulewe kwathwalwa ngabo. Uma ungangikholwa awubukele imovie kaJean-Claude Van Damme abayibiza The Order, uzobona be-expose ubusathane bamaRoma, bekubonisa benquma abantu ngaphezulu. Abantu bamile bayathandaza, balayita amakhandlela, ngaphansi kubulawa abantu, bayanqunywa, kuthwalwa ngabo, kukhushulwa iy'thwalo. Manje-ke wena okholelwa eBhayibhelini elilethwe kuwe amaRoma, uzohlala kanjani ungabi umkhunkuli? Uzohlala kanjani ungabi umbulalo ongenanembeza? Uzohlala kanjani ungabi umholi wobumnyama? Uzohlala kanjani ungabi umthakathi wena okholelwe eBhayibhelini? Ngoba labantu abakulethela iBhayibheli abakhunkuli, abathakathi, ababulali, osathana abashoda ngempondo. Wena okholelwe eBhayibhelini uzohlala kanjani ungabi njalo? Ngoba nawe iBhayibheli likufundisa lokho. Nawe iBhayibheli likufundisa lokho. Nginibonisile bafowethu inqwaba yamavesi. Yabona? Kumanje amaNazaretha akhombana ngenjumbane ewodwa. Kumanje amaKristu akhumbana ngenjumbane ewodwa. AmaRoma akhumbana ngenjumbane ewodwa. Noma uPope esentshela bafowethu ukuthi lento eniyenzayo ayikho, babedlala ngani, esentshela uPope still anifuna ukulalela. Ngiyaphinda futhi, asiforce abantu ngenkani ukuthi babe amaMuslim, babone iqiniso. Kodwa mawuvula incwadi kaJohn 8:32 ithi niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Uma ngabe uvula incwadi kaHosea 4:6 ithi abantu bami bayobhujiswa ngenxa yokungabi nalwazi. Yilo-ke bafowethu lolu lwazi lolu esinilethela lona, ukuthi noma ungasayithathanga lento, ungasabanga iMuslim, kodwa lazi iqiniso. Lazi iqiniso. Inkolo yobuKristu ibandla likaSathane, umholi walo uSathane. Inkolo yobuNazaretha, umholi walo uSathane. Inkolo yobuRoma, umholi walo uSathane. Inkolo yobuWatchtower, umholi walo uSathane. Uthe noma entshela uMax ukuthi noma ningaze nihlukane kanjani, nicwasane kanjani, nijivazane kanjani, nonke nizinkomo zasibaya sinye, nonke ningamadlela ndawonye, nonke nisebenzele ekhaya elilodwa, lelo khaya lelo yisihoko. Nambona ngathi ikhanda lakhe alisebenzi. Entshela amaqiniso. Noma ungaze ube umNazaretha ugceke umKristu, ningamadlela ndawonye. Noma ungaze ube umKristu ugceke umRoma, ningamadlela ndawonye. Noma ungaze ube umWatchtower ugceke umKristu, ugceke umNazaretha, ugceke umRoma, ningamadlela ndawonye nonke. Your destiny is hell. Indawo eniyophelela kuyo isihoko. Ngani? Ngoba nisebenzela uSathane, nani niyazi. Manje awukwazi ukuthi ungatshala umbila bese uvuna ubhontshisi, ngeke kwenzeke lokho. Manje amaRoma abolile yibozi ezithwele ezingama-ritualist ezibulala abantu. Baletha iBhayibheli elithi bulalana abantu. Nizohlala kanjani-ke ningathwali, ningababulala abantu?
ngoba umqulu wenu nina onikhokhelayo unikhokhela ukuthi phuzani nidakwe nihlanze niwe ningabe nisasukuma, unikhokhelela ukuthi bulalana abantu, unikhokhelela ukuthi dlwengulani, unikhokhelela ukuthi zaziseni nibhekela abanye abantu phansi, nidle imali zabafelokazi, nidle imali zeyintandane, nithatha umcebo kube owenu, nimoshe nje emhlabeni. Kusho lo mbhalo lo enithi nina nikholelwa kuwo, nizohlala kanjani-ke ningabi zibozi? Ngisaphinda, akekho mina umfundisi ozongi-challenge'a, akekho noyedwa, ngoba bazi kahle ukuthi lento le esiyikhulumayo iyiqiniso, lento le engizikhulumayo zingamaqiniso. Manje bazongi-challenge'a kanjani beyozihlazisa ngabantu ngento abayaziyo kahle ukuthi bahambe bumnyameni vele? Sengathi umdali angasivula amehlo, asivule iy'ngqondo. Ngisasho namanje, umfundisi ofuna ukungi-challenge'a ngimlindele ngamehlo abovu, ofuna ukungi-challenge'a, kodwa ngisasho namanje angeke aze avele ngoba bazi kahle ukuthi lento lezi engizikhulumayo zingamaqiniso. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.